Isize nyanga yami uvela ube udokotela uthandiye ngabe intombi ngibeka amagama ngithi ngisize nyanga yami. Nina benkosi, nina besilo, nina bakamdlokombana, nina bendlondle nophaphe, ngicela ukunibingelela futhi kusayimini umfowakankeshe. Njengoba nazi ukuthi elomgcaco elodwendwe usuku alube lisashintsha alube lisahlehla. Njengoba lalibekiwe ukuthi umfokampungose uKhuzani ngomhla ka 3 December uzokhipha i-album yakhe. Njengoba engakaskiphiki isihloko se-album, njengoba sazi sonke sisemlindweni silindele i-album umhla ka 3. Useyikhiphile ke indlela yokuxhumana yoku-order i-album yakhe entsha sha ezophuma ngomhla ka 3, nanokuthi ke i-CD i-price yayo inani layo lizoba u80 rand nje vo. Mawufuna futhi ukuxhumana nomuntu ongase aku-ordele yona noma mhlambe ke ufuna ukuyi-order, shothi usungaxhumana noMnguni Media kule number ethi 073505 5790. Zibekiwe ke inamba ezahlukahlukene ezeyinduna ngeendawo neendawo: Soweto, Alexandra, Benoni, Germiston, Vosloorus, Tembisa nje Johannesburg yonke, iGauteng, iprovince neprovince ke izoba neinduna kuphi nakuphi la uzokwazi khona ukuthi uorder uthole le album elindelwe ngo angazi ngayichaza ngendlela elindele ngayo le album. Sihleli silindeze emnothweni ngempela. Ngicela udlule ngo-like no-share no-subscribe. Isize nyanga yami uvela ube udokotela uthandiye ngabe intombi ngibeka amagama